Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni lobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Sekutholakala ukuthi uThuthani Ndlovu benomdumazi ngazi ukuthi sebeXolelene laphana. Lokhu kulandela emva kokuba uGeza Ndlovu efake ipost laphana eveza ukuthi uThuthani Ndlovu laphana usefake ipost laphana ku WhatsApp laphana kuma status wafaka isithombe sikaMdumazi wasebhala ku caption ukuthi ke Mdumazi loading wasebhala ukuthi ke le album kaMdumazi uzobe erecorde laphana kwaYani and uzobe recordwa uyena uThuthani Ndlovu. So ngazi ukuthi lana sifihlela induku emqubeni ngoba uyakhumbula mbukelo othandekayo ukuthi le album kaMdumazi bekufanele ngabe iphume ngawo good laphana kodwa kuze kube manje ayikaze iphume. So kungenzeka ukuthi ngempela lezi insizwa lezi seyixolelene. Uthema ngabe veza lokhu laphana ke uGezani abalandeli abaningi bakhombisa ukunamela ngempela lolu daba lolu. Mina mbukelo othandekayo ngizofisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi ngabe uthini ngalolu daba lolu. Asitholane lapha kwi comment section bese ngithi mina nani asihlanganeni ngokuzayo. Ngolana ngothandolwesha ngolana ngisapotha nje